nje emibini ukungene kweligama umxholo nengcambu zesintu ukuphinde ubanike ngoba usuku nosuku izwe lomzansi kunabaphulaphuli abasha bawo. Inkosi Tata. Inkosi bawo. Okay, no, umxholo sithi umxholo udaba esingalo. Yeah, yeah. Sithi ke udaba esingalo siya ezimpandini. Udaba nodaba like namhlanje Yeah. sibheke izinkinga zabantu siye ezimpandini ukuthi ziqhamukaphi. La umnombo ukhona. Yeah, usiveza umnyombo womxholo. So umxholo ngumba noba ludaba esisuke sibhekene nalo ngaleso sikhathi ukuthi sithetha phezu kodaba oluthi namhlanje. Siya-ke ngokwezimpandeni umba ngamunye like masithetha ngamakhandlela funeka siye ezimpandini ukuthi kwaqhamukaphi. Okay. Engakabikho amakhandlela kwakulayitwa kanjani. Zonke lezo zinto. So namhlanje umba esingawo uthi asike sifundisane iqiniso nje lokuthi lapha eBhayibhelini kakhulukazi iTestament elidala likhuluma ngathi. Okay. Namhlanje funeka silifunde singalifundi ngale ndlela yokuthi-ke solifunda sonke lonke ngoba isikhathi asikho kodwa sathi sokhetha uDeuteronomy chapter 28 uverse 15 ukuya ku-68 ngoba sifuna ukugxila uma uzolibuka uverse 1 to 68 umixe izibusiso neziqalekiso ngoba uma usuka kuverse 1 ukuya ku-14 zizibusiso. Manje lezi busiso ngibona ukuthi somosha isikhathi ngoba azikho. Ngoba azikho ya kungcono singene ku-15 ukuya ku-68. Okay. Ngoba lapho kukhulunywa ngeziqalekiso eziyosehlela mangaba singamlaleli uJehova. So-ke uJehova uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. Asikhulumi ngoNkulunkulu laba abanye. Bonke abanye onkulunkulu bahle makusontwa kwenziwani. But makufika esikhathini sokuphefoma sifuna uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. Nguyena into sizokhuluma ngayo namhlanje. Sithathe amazwi omprofethi. Okay. Ngoba sakhelwe phansi kwesisekelo sabaprofethi hhayi esabaphostoli. Sakhelwe kwesabaprofethi. Yeah. Yeah. Ayicacise kahle Tata ngokukhulu nje ungamosha ixesha mavele ndikunike ithuba sivele sikhawule siwahuqa ba. Ngithe-ke ngoba angifuni kube ngathi nawe ngifuna ubotha kumina osho. Yeah. Ngithe ungwane. Yes. Uzolifunda uyena ozolifunda nje alifunda ivesi nevesi. Okay. Okay. Mina ngizoba sengithi nje ukuvula ukukhombisa ukuthi leli vesi lisho ukuthini. So uzoqala ukwenzela ukuthi ubone ukuthi akusho mina kusho iBhayibheli ngoba uma ngizozifundela mina kuzoba ngathi ngiyarobha. Okay. Yeah. Sizohamba ke sibheke mhlawumbe ke siqala kuverse 15. Verse 15. Ukuya Verse 68. 68. All right. Angawajomba amanye amalokhu amanye amavesi ngifuna la kakhulukazi anomsoco ophendula lento siyisho kodwa mefuna angawafunda wonke futhi. Nomphulaphula ekhaya angalivulela. Angalivulela ke. Yeah. Hayi ke sivele siye khona. Deuteronomy chapter 28. Yeah. Kuverse 15. Yebo. Ufundeka kanje. Uyakuthi uma ungalilaleli izwi likaJehova uNkulunkulu wakho ukuba uqaphele ukwenza yonke imiyalelo yakhe nezimiso zakhe engikuyala ngakho namuhla, zonke lezi ziqalekiso zikwehlele zikufice. Yebo, sithini lezi ziqalekiso? Asingene kuzona. Uyakuqalekiswa emzini, uqalekiswe nasensimini. Uyoqalekiswa emzini wakho, uqalekiswe nasensimini. Uyawalima amasimi asakunika ukudla njengoba kunika ukudla. Akunjalo. Ekhaya akukho kuthula, izitha zila emndenini zonke izinto uhlushwa ngabantwana wenza yonke leyo nto. Naso isiqalekiso sokuqala siseBhayibhelini. Khumbula ukuthi la sithi njengoba abantu bethi ngabelungu la bekukhulunywa ngabo. Ngilindele ukuthi lezi nkinga zingasehleli thina njengabantu abamnyama. Mawukuthi ziyasehlela then funeka siyishintshe le nto ukuthi ngabelungu la. Okay. Yeah. Iqoma lakho liyakuqalekiswa.
kuqalekiswe nomkhombe wakho wokuxova isinkwa. Yebo-ke asiyelokhuzeke. Umkhombe wokuxova isinkwa singawusebenzisa njengebhodo njengamanje. Indawo obeka kuyona ukudla nebhodo okupheka ngalo. Ukudla okuphekayo kunezifo njengamanje kunama-chemicals. Angithi nje kukhona abantu abapheka ngezilo, izilo yakhe isifo samathambo emzimbeni. Sesiqalekiso leso esiqhamuka eBhayibhelini ongeke wena uze usinake. Kwesinye isikhathi uthi uyavula ikhabethi lapho ukudla kukho. Kungenxa yesiqalekiso yonke leyo. Mhlawumbe sekonakele Sekonakele. Kwesinye isikhathi kwakona ukudla lokho okuthengile kunenqwabe yama-chemicals azokugulisa wena. Asiqhubele. Uyakuqalekiswa inzalo yesisu sakho iyakuqalekiswa, nezithelo zomhlabathi wakho, nesanda sezinkomo zakho, namazinyane ezimvu zakho. Inzalo yesisu sakho iyoqalekiswa. Uma ucabanga labo mama nje abanezingane ezihlala emgwaqweni, ezihamba zibulala abantu, ezihamba zenza zigqekeza, zenza yonke into le. Ngeke yini uyibone ukuthi isiqalekiso leso senzalo yesisu sakho, ukuthi uyozala izingane ezingeke zibe usizo ngalutho kuwena, ziyoba sisiqalekiso, zenza zonke lezi zinto ezimbi. Ekusho ukuthi leza zingane azikwenzi lokhu ngoba zingaziphethe, kodwa kungenxa yokuthi ziwa ngaphansi kwesiqalekiso. Izinkomo namankonyane njengokusho, imfuyo iyaphela kubantu, abantu abasafuyile. So iqhamuka esiqalekisweni. uNkulunkulu uveza amandla akhe manje ukuthi uma ungakwenzi ukuthi nokuthi nawe kuzokwenzeka. So kuseBhayibhelini. Deuteronomy chapter 28 verse 19. Uyakuqalekiswa ekungeneni kwakho, uqalekiswe nasekuphumeni kwakho. Uyoqalekiswa uma ungena ekhaya, ufike kube nomsindo, uthethiswa unkosikazi uma wukuthi unonkosikazi nezingane, ufike kunezinto ezingalungile. Nasekuphumeni uma uphuma uphathisa izinto uthole ukuthi nemali ayikho. So akukho njabulo ekungeneni nasekuphumeni kwakho. UJehova uyakukwehlisela isiqalekiso nokuphaphatheka nokusolwa kukho konke obeka isandla sakho kukho ukuba ukwenze, uze uchithwe ubhubhe ngokushesha ngenxa yobubi bezenzo zakho ogidele ngazo. Yonke into obeka isandla sakho kuyo iyoba nokusolwa. Kusho ukuthi ayikho into eyoba right oyenzayo. Ukubona uma ungena esitolo uyothenga impahla zokugqoka, same time ukhisha umuntu kuthiwa makakulandele la esitolo, ungathi uzontshontshwa. Kuyona yonke into nje ubona namabondi, imizi ibiyelwe nje. Ngumuntu omnyama lo gadi wakuyena umlungu. Kunokusolwa nokuphaphatheka kuyo yonke into ayenzayo akaphumeleli. Kuze abhujiswe kuze kuyofika ekugcineni. Kuze kuyofika kuleso sigaba sesiqalekiso leso esisithola la eBhayibhelini. Deuteronomy chapter 28 verse 21. UJehova uyakunamathiselisa kuwe izifo aze akuqede ezweni ongena kulo ukulidla. Zonke lezi zifo ngicathi siyabona ushukela, o-BP, bani zonke. Eziqamba amagama mihla namalanga chronic. Yebo, kuthiwa zi-chronic azilapheki. Sesiqalekiso, hhayi ngoba kunjalo. UJehova uyawushaya ngesifuba nangomkhuhlane nangesivuvusisha somzimba nangokushisa okukhulu nangenkemba nangokuhamuka nangesikhutha kuyokuxosha uze uphele. Uyokushaya ngesivuvushisa, ngomkhuhlane, ngesifuba. Zikhona lezo zinto, uyazazi. Kade sinenkinga ye-COVID nje umhlaba wonke. Angithi bekuyinto ebithinta isifuba le. Namanje uma ungabheka abantu abadla amaphilisi e-TB ukuthi bangakanani. Ubheka imikhuhlane, ukugula nazo zonke lezi zinto njengoba bekushiwo nasezifeni ubuningi bazo ukuthi buzoqhamuka kanjani. Asiqhube. Izulu lakho eliphezu kwakho liyakuba yithusi, umhlaba ophansi kwakho ube yinsimbi. Angithi sonke sikhala ngokuguquguquka kwesimo sezulu, imvula ayikho. Izulu liyithusi phezulu kuzintuli phansi kuyinsimbi komile.
ukungabikho kwemvula. kuze kukhona COVID-19 uqonda Kokubanibani, amagama ya ukuthi asizame i-climate change ukuthi singayingcolisi. yebo. Asiqobi. uJehova uyokwenza imvula yezwe lakho ibe ngumsizi nothuli. Exactly. Kuyokwehla ezulwini kufike phezu kwakho uze ubhujiswe. Njengoba nje bengisho imvula iyoba uthuli, kusho ukuthi akukho mvula, kuyoba nesomiso ngenye indlela. Khumbula ukuthi lezi zinto kuthiwa zenzeka masingalilaleli izwi likaJehova. uDuteronomy 28 chapter 28. uJehova uyokushaya ngobuhlanya nangobumpumputhe nangokugcwaneka. Umphumputhe emini njengempumputhe iphuphutha ebumnyameni. Uphumputhe emini njengempumputhe iphumputhe ebumnyameni. Uyabo ungaboni kusemini, kuthiwa-ke manje uzofana nomuntu ongaboni ebumnyameni, evele engaboni aphinde abe sebumnyameni. Yingakho ubona izinkinga zethu njengabantu abamnyama siyaphumputha, asazi nokuthi sizoxazululwa yini, asinayo i-direction ukuthi unikeza abantu banikezizwe. Angithi kade njengoba kade ukhuluma nje, nabantu banikeziwe izwi ukuthi baliphathe, bantshontsha baze bayontshontsha imali efake ngabiya umuntu ongasebenzi, bumpumputhe bonke lokho. Kukhulunywa ngezinto ezikanjalo, ukuhlanya kwengqondo. Umuntu ophilile osebenzayo ohola kahle uzokuthiwa untshontsha u-350 umuntu ongasebenzi. Akekho umuntu obonayo ovulelekile ongenza leyo nto leyo. Asiqobi. Awuyophumelela ezindleleni zakho. Okay, usabheka lapha Uthe awuyophumelela ezindleleni zakho. Seyitholile. Asiqhubeke. So asiphumeleli vele kumanje ezindleleni ezintweni esizenzayo, kuyo yonke into esiyenzayo siyabamba siyayeka. Awuyophumelela ezindleleni zakho, uyakucindezelwa kuphela, uphangwe okuyikubakho muntu wokusindisa. Akuyi kubakho umuntu oyokusindisa, uyocindezelwa kungabikho umuntu oyokusindisa. Uyokuganwa ngumfazi omunye umuntu alale naye. Uyoganwa ngumfazi enye indoda ilale naye. Uyokwakha indlu ungahlali kuyo. Ubani wakhe le mizi omhlanga lalusha abantu bani lama-suburbs owabonayo kwakhiwa abantu abamnyama kodwa abahlali kuwona, kuhlala ezinye izizwe. Uyakutshala isivini ungazikhi izithelo zaso. Amaplaza alinywa obani ngabantu abamnyama kodwa mase kuvuniwe kudla ezinye izizwe. Inkabi yakho iyakuhlatshwa emehlweni akho. Inkabi yenkomo iyokuhlatshwa emehlweni wakho emadeleni lapha, ziyahlatshwa phambi kwakho, awuzidli, zihamba ziyodayiswa, imali yekubasa. Imbongolo yakho iyohlwithwa ebusweni bakho ingabuyiseli kuwe. Asekhona amahashi ngakini, izimbongolo azisekho, zonke lezo zinto lezo. Izimvu zakho ziyokunikwa izitha zakho, kungabibikho okusindayo. Izimvu ziyonikezwa izitha zakho. Amaplazi uyabona ngithi analezi zinto. Amadodana akho namadodakazi akho ayonika ezinye izizwe. Angithi uyabona nje ubona kugcwele abantu bezosebenza emadolobheni, bashiyile amakhaya, bashiyile abazali, hhayi ngoba kunjani, banikezwe ezinye izizwe ukuze bayosebenzela zona. Amehlo akho abheke aphele ngokuwalangazelela lonke usuku. Ulokhu ubhekile la yashona khona indodakazi uthi uyabuya kuze kuyoshona usuku. Kungabibikho lutho emandleni esandla sakho. Asiqhubeke. Izithelo zomhlabathi wakho nayo yonke imisebenzi yakho kuyakudliwa yisizwe ongasaziyo, wena ucindezelwe kuphela, ucotshozwe ukuba ugcwaneke ngokubona ngamehlo akho oyokubona. Konke kwakho kuyodliwa yisizwe ongasazi.
ucindezele kube nokugcwaneka nayo yonke into. Isiphi leso sizwe siqhubeke nayo ngoba sifuna ukubheka isizwe ongasazi manje ngoba liya ngokuya liya la sifuna ukuthi liye khona. uJehova uyokukushaya emadolweni akho nasemilenzeni ngamathumba amambi angenakuphulukiswa kuwo, kusukela ematheni onyawo lwakho kuze kufike okhakhayini lwakho. Yebo, kuseyizo leza zifo ebesikhuluma ngazo ekuqaleni ezingelaphekiyo. Ya. Uyokuphuma nembewu eningi uye ensimini ubuthe ukuyogcosana ngokuba kuyodliwa yisikhonyana. Uyokuphuma nembewu eningi uyotshala ubuye nengcosana ngoba iyodliwa isikhonyane lapha elokhuzini emasimini yonke into othi uyayitshala. Uyokutshala izivini uzisebenze, kepha awuyikuliphuza iwayini, ungabuthi izithelo zomvini. Uze umuntu omnyama osebenza eStellenbosch emaplazini ukuthi iwayini kubange lakhe yini uma ngabe seliphumile. Akaliphuzi iwayini, liphuzwa bobasi, kodwa uyena olimayo. Sesiqalekiso. Thina ngithi njengamanje sazi ukuthi sesibusisa ubusisekile uyahola. But-ke ngala ngezakho leza zinto ngokukaNkulunkulu zazinikeziwe wena njengomuntu omnyama. Kuthiwa-ke manje isizwe ongasazi isona lesi esizofika sithathe lezi zinto. Deuteronomy chapter 28 uverse 42. Yonke imithi yakho nezithelo zomhlabathi wakho kuyodliwa yisikhonyana. Umfokazi ophakathi kwakho uyokuphakama phezu kwakho njalo njalo, wena wehle njalo njalo. Umfokazi umuntu ongenalutho angithi ophakathi kwakho. Kusho ukuthi ube phansi. Kuthiwa-ke manje uzophakama wena ube suyehla njalo njalo. Uyabona amandla i-shift ye-power iqala lapho-ke manje ukuthi umfokazi ongenalutho kusho ukuthi umuntu onobunqunu nokulamba lo. Uyophakama wena wehla ushone phansi. Abafikanga yini abelungu befika bengaphethe lutho la. Bafika baphakama njengoba bephakeme namhlanje. Sehla njalo njalo njengoba siphansi namhlanje. Uyokukutshela wena, awuyokumtshela yena. Yena uyokuba yinhloko, wena imaka olufunde kahle. Alisho ukuthi uyokutsheleka. Ukutsheleka wena. Yes, uyokutsheleka wena uyokutsheleka yena. Abelungu nangithi namaloni namanje niwathatha emabhenki belungu. Kodwa abelungu abathathi lutho, awunalo ibhenki obatsheleka kulona. Uyena kusewumfokazi lo kuthiwa-ke njengoba ephakama sekuthiwa-ke manje uyokutsheleka. Wena awuyokumtsheleka lutho ngoba senako konke yena useyatsheleka. Ukhohle ukuthi ngeyakho akakuphi uyakutsheleka. Ya. Zonke lezi qalekiso ziyokwehlela, zikuxoshe, zikufice uze ubhujiswe ngokuba awulilalelanga izwi likaJehova uNkulunkulu wakho ukuba ugcine imiyalelo yakhe nezimiso zakhe abekuyala ngakho. Zibe phezu kwakho isibonakaliso nesimangaliso naphezu kwenzalo yakho kuze kube phakade. Kuze kube phakade zisenzeka lezi zinto ezimbi, asiqhubeke siye phambili. Lokhu ungamkhonzanga uJehova uNkulunkulu wakho ngokujabula nangokwenama kwenhliziyo ngenxa yobuningi bezinto, uyakuzikhonza izitha zikaJehova ayakuzithuma kuwe ngokulamba nangokoma nangobunqunu nangokuswela izinto zakhe, abeke ijoka lensimbi entanyeni yakho aze akubhubhise. Izitha azithume ngobunqunu, ngokulamba, ngokweswela. Kuthiwa uyozikhonza wena lezo zilokhuza lezo zitha lezo ziyokubeka ijoka lensimbi. I-slavery, colonialism, i-apartheid, zonke lezo zinto kukhulunywa lezo zinto. Ijoka lensimbi lalibekwe umuntu omnyama. Ngakolunye uhlangothi awukazi uzwa abantu abamnyama kuthiwa bake bacindezela abelungu. Awukho umlando njalo, asinayo i-history njalo ngabelungu abake bacindezela abantu abamnyama. Ngakho-ke
kunjengoba kuvela eBhayibhelini, funeka sikwazi ukuvula nathi amehlo ukuthi ezinye zezinto zisho ukuthini. Siqhubeke. UJehova uyokuthumela isizwe esivela kude ekugcineni komhlaba njengokundiza kokhozi, isizwe ongayokuqonda ulimi lwaso, isizwe esinobuso obujamayo. Asime lapha singaqhubeki. Bengizothi makaliphinde la vesi kodwa ngoba isikhathi asinaso. Uthi uJehova uyothumela isizwe esiqhamuka ekugcineni komhlaba. Siza njengokundiza, siza njengebhanoyi, uyayibona? Kusho ukuthi sisuka ngaphesheya kwezilwandle. Ekugcineni komhlaba. Sikhuluma ulimi ongeke uliqonde. Sinobuso obujamayo. Uyabo umuntu uma enobuso obujamayo kuthiwa unonya. Akubize ubaba omdala athi u-garden boy. Abize umama omdala athi u-kitchen girl. Namhlanje njengoba usubona sesayithatha leya ncindezelo, nawe usuthi uma uganwa ubize umfazi wakho, unkosikazi wakho umbize uthi ngumakoti. Okusho ukuthi nguthigeli, uqonda ukuthi uthigeli because igama elithi makoti liqhamuka esibhunweni esithi makonstiye. Kusho ukuthi uthigeli wala ekhaya. So uyayibona ukulahleka ukuze kube ngathi kuyahlonishwa uma kuthiwa hayi umakoti. Akusona isintu. Silifunda kulesa sizwe esikhuluma ulimi singalazi, ezinobuso obujamayo, kitchen girl, garden boy, khahlelwa amadoda, indoda endala ikhahlelwa ilokhuza libhunu. Likhuluma ngaleyo nto iBhayibheli. Asiqhube. Isizwe esinobuso obujamayo, esingaye kunakekela ubuso bomdala, singabi namusa komusha. Omdala nomncane kuyazifanela nje. Uyabacindezela bonke, akanakuzwelo. Siyakuyidla inzalo yezinkomo zakho nezithelo zomhlabathi wakho uze ubhujiswe. Singakushiyeli amabele noma iwayini noma amafutha noma isanda sezinkomo zakho noma amazinyane ezimvu zakho aze akuqede. Angithi kumanje sisakhala sithi makubuyiswe umhlaba ubuyele ezandleni. Sengikhuluma-ke kule ndawo le encane yase-South Africa. Siyakhala sithi umhlaba ubuyele ezandleni zethu. Ekusho ukuthi njengabantu abamnyama umhlaba siyawazi ukuthi ngowethu kodwa awukho ezandleni zethu. Bawuthathile nemfuyo ilapha ekubona, nawo konke ukudla okulinyiwe lapha emasimini. Balimisa thina njalo. Leya mfuyo igadwa yithina, ijovwa yithina kodwa ngeyabo. Isiqalekiso leso. Njengoba uyibona nje iphela kancane kancane kubantu abamnyama. Ilokhuza iyisiqalekiso kodwa ngoba sisesikhathini sezinsuku zokugcina. Bakhona asebembulelekile abantu abaqalayo manje baqoqa yonke le nto. Khona nje abantu abadlala izitokufela zokufuya. Exactly. Yabo. So isiqalekiso silapho ukuthi yonke le nto le siyiluze njengoba sayiluza kanje. Uqhubeke uthi ngumlungu lokukhuluma naye. Asiqhube. Uyakudla inzalo yesakho isisu, inyama yamadodana akho neyamadodakazi akho. UJehova uNkulunkulu wakho akunike wona ekuvinjezelweni nasekuxinekeni izitha zakho eziyakukuxina ngakho. Uyokudla inyama yamadodana neyamadodakazi. Akushiwo ukuthi uzokufaka ebhusha, kodwa uzodla ngawo. Isibonelo nje uma usaphila usuwala ugoduka ushibhile. Mase ufile uyaqala ube ibhizinisi, kubekwe amakhaza, kubekwe zonke le process, kumele nebhokisi kufuneka uthenge ibhokisi. Even abantu mabeze emngcwabeni wakho babheke ibhokisi ukuthi belikwisiphi istandard, i-level yesiqalekiso injalo. Kuqala nje ulibonile ibhokisi belilihle kanjani, itende lakhona, yonke leyo nto, setup yakhona, ukudla zonke lezo. Akekho umuntu ozokhalisa umuntu oshonelwe. Isho leyo nto ukuthi-ke uyophenduka ube inyama nasekufeni kwakho. Uyayibona? Wayichaza. Asiqhube. Umuntu othambileyo notetemayo phakathi kwenu, iso lakhe liyakuba libi kumfowabo nakumkakhe osesifubeni sakhe, nakuyo insali yabantwana bakhe abaselayo.
nayo ukungezwani kwefemeli ukuthi njengoba ubona kuqala ubone umfowenu umbuke ungamthandi ubone usibanibani ungamthandela into anayo uze ngathi ngayazi. exactly uthi nonkosikazi osesifubeni sakho angithi ukuzwa lento okuthiwa kushintshwa amasheke kuthiwa ipolice masivuthiwe umuntu uyabulawa basuke kungabantu abathandanayo vele isiqalekiso bese siyaphakama sithi mbulale ngoba phela ngaphansi kwesiqalekiso ufuna leya mali. Asiqhuba. Owesifazane othembeleyo Othambileyo. Owesifazane othambileyo notetemayo phakathi kwenu obengenasibindi sokubeka amathe onyawo lwakhe emhlabathini ngenxa yokutetema nokuthambeka, iso lakhe liyokuba libi endodeni esesifubeni sakhe nasendodaneni yakhe nasendodakazini yakhe. Yebo. Lesiqeda ukuyichaza. Nakumzanyana wakhe ophuma phakathi kwezinyawo zakhe nakubantwana bakhe ayokubazala. Ukuhlakazwa kwemindeni yethu yiwo lo ikhuluma leyo nto ukuhlakazeka umama azonto izingane azonto umkhwenyana enze yonke into. Baze bathi abantu ingabe uyayizala nyani le ngane yakhe. Uyayibona uthola uyayizala ngempela kodwa nje imile usathane umile enhliziyweni ukuthi yikho la. Asiqhuba. Deuteronomy chapter 28 verse 59. UJehova uyokwenza izifo zakho ukuba zimangalise kanye nezifo zenzalo yakho, izifo ezinkulu ezihlala isikhathi eside nokugula okubi okuhlala isikhathi eside. Uyakubuyisela phezu kwakho zonke izifo zaseGibhithe owazesabayo zinamathele kuwe, konke ukugula nazo zonke izifo okungalotshiwe encwadini yale mithetho, lokho uJehova ayekukhweza phezu kwakho uze ubhujiswe. Izifo zikhona asidinga ukuthi siloko sizichaza nasekuqaleni zike zavela siyazazi kumanje wonke umuntu uhamba namahlala khona kumanje. Wonke umuntu unento yakhe asho ukuthi kunobuhlungu engikuzwayo lama ngivuka kuthini kuthini. Asitshombe ngenxa yesikhathi ngibuka isikhathi asiye ku-68 verse 68 ivesi lokugcina. UJehova uyakukubuyisela eGibhithe ngemikhumbi ngendlela engasho ngayo kuwe ukuthi awusayikuyibona futhi lapho niyakuzithengisa ezitheni zenu nibe yizigqila nezigqilakazi ningathengwa muntu kodwa. UJehova uyonibuyisela eGibhithe ngemikhumbi ngendlela asho ngayo niye khona niyogqilazwa khona. Asiwabonanga yini abantu abangama-Afrika bethathwa ngemikhumbi la besiwa ko-America bafika babizwa ngamanika lapha, negro slaves. Sebaze namhlanje ba-enjoy bona bazibiza bona ngamanika. Lapha i-Afrika basaphinde bayibone noba ubatshela ukuthi basuke e-Afrika bezibiza ama-Black Americans. Abayikholwa bayikholwa but bazi ukuthi i-Afrika indawo ebhedayo kusejangele kuyahlushekwa njalo njalo. Bahamba kanje-ke bayozithengiswa khona. Khumbula iGibhithe limele ubugqila. I-America yingakho sibuye siyibize ngeBabylon spiritual. Ngoba iyizwe lobugqila elingenamthetho, elingenabunkulunkulu, elingenalutho. Ngiqale ngo-Trump mina ukubona ukuthi kanti kukhona umuntu okwazi ukusaba uNkulunkulu ongumholi e-America. Bonke laba abanye even yonke le lifestyle ephilwayo ebhedayo lephilwa njengamanje iqhamuka khona lapha e-America. So-ke liyizwe elimele ubusathane elingamele ilokhoza ubunkulunkulu. Yingakho noma ngokwepolitiki makukhulunywa ulimi lepolitiki kukhulunywa nge-imperialism. I-imperialism originate e-America. Ikhaya layo leyo. So-ke masingena lapha lapha kuDeuteronomy uzobona ukuthi la iqala khona kuDaniel chapter 7 verse 25 la ithi usathane uzozibeka phezulu endaweni kasihlalweni sikaNkulunkulu ashintshe izikhathi nemithetho. Yingakho
Mawubuka lento ukuthi kuphakathi nababili kuthiwe kuqala usuku uSathane lo wafika naleyo nto. uNkulunkulu uthi usuku liqala makushona ilanga. Uyayibona? Emalanga nje ngo-6. Inyanga ziwu-13 uSathane lo wafika nenyanga zokuthi inyanga ziwu-12 inyanga zonyaka. Mawuzobheka nje into esimple ngezinyanga. Isonto line-7 days. Insuku ziwu-7 esontweni, inyanga inamasonto awu-4. U-7 times 4 u-28. U-31 uqhamuka kuphi? 30 uqhamuka kuphi? 29. Kwathathwa le nyanga ka-13 yachazwa yafakwa kulezi nyanga zasala zaba u-12. Kodwa ngokuthi umlungu yazi ukuthi uNkulunkulu uzomphanisha uma engaholeli leya nyanga. Yingakho khona leya mali ekuthiwa imali yebhonasi. Abanye baze 13 check. Uyayazi nje. Uyayazi. So silala sikhona ngenxa yokuthi-ke iBhayibheli livaliwe kuDaniel njengoba sasisho last week. Daniel chapter 12 livalwe thaqa ezingqondweni zabantu. Bayalifunda abakwazi ukuli-understand because into yokuqala uma ingena kulo nje ubona umlungu. Ngelinye ilanga siyoxoxa ukuthi kwakona umlungu zonke lezi nhlanga lezi ezikhona azizange zidalwe uNkulunkulu, ziphuma kumuntu omnyama. Yingakho umuntu omnyama enalo liketshezi lola nalo elenza ukuthi basizonde kangaka lezi ezinye izinhlanga. But nje ukuthi umlungu uphuma lokhuzeni kumuntu omnyama wasebenzisa isishawa. Isishawa sidalwa abantu abamnyama. So isishawa sokuqala kwaba ngumlungu ephuma kubantu abamnyama. Waseyohlala e-Europe ngoba kuyabanda e-Europe. Umhlaba wonke wanikezwa abantu abamnyama. Wonke uNkulunkulu wayenikezela abantu abamnyama. Umuntu owayedalwa elokhuzeni ensimini yase-Eden kwakuwumuntu omnyama. Namanje yingakho kungekho lutho olwenziwayo umuntu omnyama engekho. Sebebaxoshile emaplazini abelungu bawadla amaplazi bathini kodwa babiza abantu abamnyama. Uma besakha imizi bakha ngabantu abamnyama. So ziningi ezinye ezi-sensitive mhlampe kufanele siziyeke. Kulungile mkhulu. Ngiyazi sifike lixesha elole kuba singene kweZakaphila Mzimba besitshilo pha ekuqaleni bange-10 to sobe singena kuzo. Ake singene kuzo Zakaphila Mzimba kodwa namhlanje sifunde lukhulu kakhulu. Masikhuluma ngophila mzimba sikhuluma ngesikhungo sokwelapha ngamakhambi esintu neziwasho. Uphila mzimba-ke siyatholakala emakethe la sitholakala khona. Mawusemakethe kunebhilidi leli irenki yamabhasi elingaphesheya kwerenki yamabhasi. Mawunyuka nje ama-stebhisi aseceleni kwajwayelana insimbi ufike first floor ilapho la usithola khona. First floor number 9 kwaphila mzimba sitholakala lapho. Njalo-ke ngoLwesine siyaye sivule ithuba lokuthi abantu abanemibuzo mhlawumbe umuntu ufuna ukuchazelwa amaphupho, mhlawumbe umuntu ufuna ukugcina isiko elithize akazi ukuthi ligcinwa kanjani. Ilapho la eza khona ngosuku lonke langoLwesine nangoMgqibelo. Zizinsuku esizibekele lozo. Ngezinye izinsuku sisuke sivulile nje umuntu onenkinga yesichitho ohlushwa zesichitho, amathunzi, amabhadi, into zakho zimnyama. Sinekhombo kamaqaqa eqondene nakho lokho ukususa lezo zichitho namathunzi. Umuntu onenkinga yokuhlushwa ngumsamu, kudala nihlaba izinto azilungi, kudala nizama nithi nizwe kuthiwa kuphehlwe amanzi amnyama, idlozi liphenduliwe, idlozi livaliwe, abantu ekhaya kuyashona anibaphuphi. Sinekhombo eqondene naloko ekungadingi ukuthi kuhlatshwe, engadingi ukuthi kushiswe impepho sithi-ke ikhombo kavuladlozi. Sinembiza-ke yezinso kubantu abaphathwa izinso, sinembiza yama-ulcer kubantu abanenkinga yama-ulcer. Sinembiza yomeqo nokuchatha nje uma uzizwa ukuthi unomeqo okwenza nemizwa igcine iba phansi. Sibe nembiza yemizwa futhi kubantu abanenkinga yemizwa okuyimbiza ephuzwayo. Sazithi ngeyamadoda uma siyiqala kodwa sagcina sithole nabantu besimame babanayo inkinga yemizwa. Sibe nezinyamazane ezishunqiswayo kubantu abathi banenkinga ukuthi kunemimoya emidliwe, otikoloshe ekhaya manilele kunezinto ezishaya phezu kwezindlu njalo njalo. Sibe nentelezi yezitha la abantu behlangene ngawe kunezitha. Umuthi wekhanda kubantu abaphathwa ikhanda elingapheli. Ngesonto abantu beza bazohlola abafuna ukuhlola ngesonto kuphela kuyahlolwa.
ngoLwesine nangoMgqibelo abantu bayeza-ke beze nezinye-ke izilokhuza yezinkinga. Siyasabalala-ke manje ama-product wethu ayatholakala eGreytown kubantu abalapha ko-Greytown, Pomeroy, uThugela Ferry, ayatholakala lapha kubaba uMadondo. Uyangidida ngoba izibongo zivela zibe mbili lapho uMadondo uphungula. Ngelinye ilanga uzongichazela ukuthi kwenzeka kanjani. Asithi uMadondo umfundisi lapha, inamba yakhe ethi 079 068 37 88 079 068 37 88 ulapha eMatimatolo eGreytown. Sibe nobaba uShenge lapha eStenga koVerelem Mthungathi, zonke nje lezi ndawo esithi Upper North. Uyatholakala enambeni ethi 078 35 90 571 078 359 0571. Sibe noSinokulunga ngala ngase-In and Outer West. Awuzibale wena uzazi kahle ko-Pinetown. Ko-Pinetown, ko-Moranbridge, ko-Dasnoke, ko-Tshelimnyama, eDabe, kwaNgcanana, Hillcrest, Molweni, kwaNdengezi, Ntongweni, kuyauya le eJohannesburg. Okay. Uyatholakala uSinokulunga khona enambeni ethi 073 993 37 38 073 993 36 38. Kanjalo abasilalele ku-app abase-Joburg uyatholakala uSisixoli enambeni ethi ulapha eSoweto eMfulo enambeni ethi 078 834 82 77 078 834 32 77. Kanjalo abaseMlazi, Siphingo, Makhutha, Zimbokodweni, yini le ndawo Ngonyameni. uMakhosi Umthethwa iyatholakala enambeni ethi 084 557 98 17 084 557 98 17. Bese siyatholakala enambeni yakaPhila Mzimba museThekwini 066 007 50 43 066 007 50 43. Lezi namba zonke ziyafoneleka, ziya-WhatsApp zonke. Maduze nje sizoba nendawo kaHlabisa inyanga ingakapheli soba sikhona lapha, sitholakala lapha kaHlabisa duze koMtubatuba. So siyaqhuba Hlabisa, bungawahlabisi koMsani, Richards Bay, Konseleni, ubuya empangeni. Hayi ngiyayibona mkhulu. Nakanjani ndiyazi ke last week sasiye olwandle. Yebo-ke Ndiyazi ngeke uyishike kubashiye ngaphandle. ngoMgqibelo sasiye olwandle. Sibonge kakhulu futhi nakhona sahamba kahle kakhulu. Kwakubanda, kwakuyi-test. Kwakuyi-test leya, kunetha, kwanetha amakhaza, kodwa wonke umuntu wafika. Saphelela, sangena kahle. Okuhle nje ukuthi asikaze sibe nenkinga masile emanzini ngoba abantu into enhle bayazi izinto kumele bangazenzi. Kodwa-ke ngiye ngithi la ekufasteni abantu abangafasti, asingayiqinisi lo mthetho wokuthi bafaste abantu uma kuzoyiwa emanzini.
buyafastwa ngokomthetho, kodwa into ongayifuni ngeyokuthi uhlangane nomuntu odla amaphilisi alezi zifo ezi-chronic ekungamaphilisi athi kumele adle abese egwinya amaphilisi, wena ube suthi akafaste, ngoba uma wenza kanjalo uyamdefaultisa lowo muntu. So-ke akekho umuntu ozoloku echaza, akekho umuntu ozoloku ezichaza one by one, hhayi mina ngidla kashukela. Kungcono ukuthi nje mabangafasti. Uyazi ukuthi ngikhave yini? Ngikhava ukuthi iqiniso lithi njengoba sekwaba khona i-T_V, sonke sisuke sifastile, ngisho ungafasta isonto lonke. So lokho usabuka i-T_V kuvela o-K_F_C ugwinya amathe, kuvela ukudla ubone ushisa nyama ugwinya amathe, usuke ungafastile, ingqondo yakho isikidla. Isikidla-ke lapho. Into engingayifuni ukuthi abantu benze ucansi uma kuziwa emanzini. Ileyo into engingayifuni, nanokuthi inhliziyo nje ungathi ungayikhulula inhliziyo ingabi namagqubu. Uma kukhona into ebikuphethe kabi usheshe uyidlulise ukwenzela ukuthi umoya wakho ube right. Kimina yilezo zinto ezibalulekile. Siyafika phambukulu nabo abelungu basemanzini ekuseni lento usicelo uyabuza mara sesiyabuza nabo abelungu sebesemanzini bona uthi usicelo bazowenza into esizoyenza Bayazihlambulula. Bayayazi ukuthi izithunywa ziyahlanjululwa, yingakho nje basiqhelisa nokuthi imizi yethu ibe seduze kolwandle ukuthi kuhlale bona. Bayabraya, benza amasiko ukubraya izinyama, kuthiweni kube khona utshwala. Le nto esiyenzayo thina babe sebethiniwe ubuqaba masiyenza. Anginankinga-ke mina uma ishiwo ngumlungu le nto, nginenkinga uma ishiwo umuntu omnyama edlala ukuduka nje. Yingakho ngithi asingene ngelokhu zamaNazaretha ngoba vele khona abantu abaloko bethi hhayi ingako amaNazaretha ezinyanga ezithandwa yingoba bakholelwa entweni eyodwa. Vele akuyona imfihlo ukuthi sikholelwa emphepheni sonke. Kodwa sithi impepho ayiqhamukanga futhi namaNazaretha. Impepho yaJehova yaqhamuka noJehova, yingako imilile nje. Ngakho-ke siyafuna ukuthi njengabantu abamnyama sike siziqoqeni nje, sibuyeleni emasikweni wethu, siyeke ukuzenyeza, siphile ngendlela e-right, ukwenzela ukuthi siphume kuleli hlazo leli esibhekene nalo njengabantu abamnyama njengamanje, ngoba sibhekene nehlazo manje. Buka nje kusukela umkhwanazi akhuluma izwe liyadumazeka. And uyabona ukuthi noba ubethembile abantu manje, hhayi sekuzofuneka unginethembe umuntu manje. Nongwane angisamethembi nje manje njengoba elapha. Angisethembi muntu nhlobo, nawe angikwazi ukuthi kuzovelani ngoba ikhona into engavela ngoba kuyasho ukuthi wonke umuntu unento yakhe. Washo umama Bathabile Dlanyelo wathi sonke sinama-skeleton nanyana khona. Wayizwe no, siyabonga kakhulu mfowamthwesi. Siyathemba ukuthi abantu bezwile into enhle ngoNkulunkulu, uNkulunkulu usizosisizayo. Uma uqhubeka nje uhleli lapho, i-advice yami ithathe uyifake emgqomeni, nalamavesi ebesiwafunda usho ukuthi ayikho leya nto, uyithathe uyifake emgqomeni, uqhubeke uhlale kuhluphekile. Asinankinga naleyo nto leyo. Kulungile mkhulunkulu, siyabulela ixesha lakho sidibana khona kwicala elizayo Nkosi Masipili Thuba. Sibonge kuwe Mphulaphula ekhaya, sidibana futhi kwicala elizayo. Siyayikhokela namhlanje inkqubo Dodi Khona bethi-ke Sitimela Sothando. Xa siyibhala rhoqo inkqubo sesitsho sithi-ke enkosi, enkosi, enkosi. One day, yes.